Ngenza kwethu ubuqhawe kumkhwenyana kaZanele Mbokazi, ubuqhawe kuBishop Nkambule. Uma ngabe kubala amagama amaqhawe ifuna ngathi lakhe igama ongaliphinda ngabili, abantu bephume ngothi lwabo bonke bethi bayoduduza yena kanye nomndeni wakhe, kujike kube uyena oduduza abantu abazoduduza yena. Uthi abantu abakhulula inhliziyo zabo behlisa imimoya. uZanele Mbokazi akathakathwanga okhozini, ubekade engaphilile. Ikhensa isifo esibulalayo, isifo esingashiyi lutho mangabe ke sesifikile. Usukunenhlanhla ngempela uma ngabe ke usindile, usinda mangabe bisase kulezi stage zokuqala. Ngicela ukuthi ke uyizwele ngawakho ekhuluma amazwi aphilisayo, bese ungenzela isiqiniseko sokuthi uyasubscribe, uyalike bese uyakhomenta sidibana kwivideo elandelayo. Ukhozi alumthakathaka, abantu basokhozini abamthakathaka. uZanele uDade nosongela ngikhenza uhambile ngoba uNkulunkulu umbizi, sonke asazi sohamba. So everyone know this. Akukho ukuthakathi noma okubi abenze kona ekhosini. Abantu basokhozini bonke, they have been good to her and very precious to her, and she spoke well of all of you. Just want to make that clear so that all of you know. Akathakathwa uhambe ngokuthi benganalokho enikwaziyo okushiya. It's not witchcraft. And lastly, ngamphulekela ngiyala ngasilela abanye babuzana abathi sasilanga ngithi mina you shall live, you shall not die. Ngasho vele ngoba ngumuntu weBhayibheli. iBhayibheli lithi angisho ngikhula ngithi you shall surely live, you shall not die. Ngasho vele ngathi you shall surely live, you shall not die. Wasunkulunkulu yamthatha. Ngabona uNkulunkulu ngase mina sengiyasho namhlanje sengiyakutshela babusisiwe abafile bafele Nkosi. Babusisiwe abafile mawusalwa sithi you shall live, you shall not die. Wafa sithi babusisiwe abafile bafele sinayo impendulo. We are not discouraged. Asimjabulanga uNkulunkulu. Remember this, angeke nisijabule isiphambano. Ngeke nisijabule isiphambano. Ngabonga kakhulu. She transitioned to glory. I just want to say farewell. Rest my love, rest in eternal peace. I want to appreciate all her friends. You know yourselves, all her friends. Dr. Dinigo spent almost days and days in hospital. All her friends. And lastly, before I sit down, Kitty Spanwan, a good-hearted person, an enthusiastic, a beautiful soul. You are the most beautiful person, pure heart, pure spirit. Ulugulu uzokuthiya. Mina nawe same. Mina nawe siyafana same. But the nice thing is that bahambile laba abazalana but we still have family. See, sumani nonke bakahleke.